tshelani umuntu mayizomangala isikebhe noma ngabe uzojoyina mina ngizobe ngakuchaza uzojoyina into esithi special akeze necase na uthe omnye umfowethu ezenza umbhamala akazi icase number yatholakala kwamanyana nawo unobhala wami angazi wami uthi itholakala icase number uyayithola icase number uyayizwa Madam, nami uthe namfowethu ubuza phambi itholakala icase number kwamanyana icase number itholakala police station isikebhe asiqabene namaphoyisa isikebhe futhi azange sisho ukuthi abantu abangahloniphi amakhosi abo angisho ngoba kukhona inkosi ngakhipha incwadi zami lapha hloniphani amakhosi enu inkosi ayisuthi mayibiza umhlangano nesikebhe sibiza umhlangano induna ibiza umhlangano nesikebhe akushiyani ikhathi ukuthi siyongena kowenduna masishayisa ngo2 sesiya kowesikebhe phansi kwesihlalo isikebhe asiqabene nenduna asiqabene namakhosi kungahlonishwa amakhosi kuyenzeka nje mawuzele bafowethu sikhulumeni iqiniso inkosi ekhethe endaweni yawo ningezwani ikhabazeli ingashayisana akuthi yabona kodwa wahamba utshela abantu ukuthi angizwani nenkosi ningathi ke mina ngiyapretenda ngoba kuzo zonke induna zakhe yebo nje ukuthi inkosi yamaqhunga bayithinta nje tshelani umuntu mayizomangala isikebhe noma ngabe uzojoyina mina ngizobe ngakuchaza uzojoyina into esithi special akeze necase na uthe omnye umfowethu ezenza umbhamala akazi icase number yatholakala kwamanyana nawo unobhala wami angazi wami uthi itholakala icase number uyayithola icase number uyayizwa Madam, nami uthe namfowethu ubuza phambi itholakala icase number kwamanyana icase number itholakala police station isikebhe asiqabene namaphoyisa isikebhe futhi azange sisho ukuthi abantu abangahloniphi amakhosi abo angisho ngoba kukhona inkosi ngakhipha incwadi zami lapha hloniphani amakhosi enu inkosi ayisuthi mayibiza umhlangano nesikebhe sibiza umhlangano induna ibiza umhlangano nesikebhe akushiyani ikhathi ukuthi siyongena kowenduna masishayisa ngo2 sesiya kowesikebhe phansi kwesihlalo isikebhe asiqabene nenduna asiqabene namakhosi kungahlonishwa amakhosi kuyenzeka nje mawuzele bafowethu sikhulumeni iqiniso inkosi ekhethe endaweni yawo ningezwani ikhabazeli ingashayisana akuthi yabona kodwa wahamba utshela abantu ukuthi angizwani nenkosi ningathi ke mina ngiyapretenda ngoba kuzo zonke induna zakhe yebo nje ukuthi inkosi yamaqhunga bayithinta nje amalunga lapha ayakhala abasebenzi bayadla zontshela kunamabhunu lapha afuna amalunga esikebhe ukuba azosebenza ubaba lo wathatha 64,000 emabhunwini laba abasebenza yangena kwi-account yakhe laba abasebenza ubaholela uyena 109,000 ingena kwi-account yakhe bahola malini laba bantu ngenyanga basho 6,000 esala ishonami sebenethenda ubaba lona unethenda lesikebhe emabhulweni wangamtheli lapha kuyadliwa bake baphuma beyofuna iy'mpahla ey'ntshontshiweyo bayithola bathola akekho umninizo kulabo balahlekelwe kuba ngizodlula kwatholi labo esihamba nabo sicela upetrol bajika lapha badayiselana bodwa akunjalo baba akunjalo kunjalo
inye ndanibiza malini namandla abakhokheli badayiselana bodwa kodwa kukhona umuntu owantshontshela ukuthi lokho ngoba amandla awekho umnini ukuba simhlephulele ngoba wantshontshela ubambe nabo bayidlela bona imikhuba yasemyudeni kube khona inkomo abayilandile bathi utshani benkosi lapha sithi ungayifikela lapha kuthiwa utshani benkosi le nkomo bayibulala laba babehambile abayiletha enhlanganweni njengoba niyilapha nje abezi nakho enhlanganweni bayihlinzela baqasha lamakhaza ahamba ngamasondo bayifaka phakathi bahamba bosika babelana bodwa lalelana lokho ngikhulumayo ngamfoneli yami niyakuzwa angifoni naba ngibafoneli ngiyabatshela amalunga alapha ayakhala omama bafelokazi basuthi bona bekusihlalo lo baba lo nje inkonzo yomshikashika angikuhlezi ngalo leyenza lento yakho unazi inkomo akanankomo kokuqala na mbuzeni unazi inkomo akanazo kahle amandla ngicela nje noma umkhize ngoba umntwana eFM bafowethu babangilandela ukudla kwamanyathi abafa abantu bazoba usushukwe ngiyacelela ngiyaxoxa shela uxolisa ngazo no ikakhulukazi nje ubaba lo ikakhulukazi nawe uyasebenza ubaba umlungu ethi ngoba uzo-ofa uzosheya abantu lapha athi hayi ngizomthola umuntu wenhlangano amthole athi ufuna abantu abana azobaqasha agijime usihlalo sekusihlalo sekuyinangu ubekeleke nobugebengu babo malini ama-security ayibhadala kubo abhadala kubani amabhunu la abhadala kubani amabhunu abhadala kubani amabhunu kuyi-akhawunti kabani ubani wakunika igunya ubani wakunika igunya ngifuna nje impendulo eqondile ubani wakunika igunya ugunyazane nodwa njengoba nikanje lalelani-ke bathi uthi bagunyazane bodwa i-bank balance esitepithini njengamanje ingaphansi kwa-2000 i-bank balance esitepithini angiyazi ifike eqondile ya iduma kude lonke Wata kafundile, bamnika imali baphinde bayile. Lalelani niyaphazamisa. Uma mfowethu ikhali sokhela laba abahambayo ukutaba. Ngizocela asizokuphikisana nohlelo lukahulumeni. Uhulumeni mayinithathile futhi wanivalele ukungisizile kuse-8. Anibophe bonke kuyohlukaniseleka phambili ukuthi ubani oright ubani wrong. Ngicela kusuka namhlanje cela ikomiti futhi report nonke iy'nkinga ozodibana nazo ngiyocela ukuthi ungazisi abasizona iy'nkinga. Mina ukube nje angihlonipha amaphoyisa noma uNdlovu nomnyango nabe ngikhwebula nje ngenduku phela ngoba umuntu mayengahlayi uyahluka Kakhulu. especially nabantu abamnyama uma ngabe nje induku ungezi ukuyithola ekhona nisebenza ngey'gebengu isigebengu sijabuliswa ukungena ebhenini siyoboshwa
Yes. Siphume sibuye sihluphe. Yes. Aqeda athi umuntu uzokushanga ubhayilele. Yes. Kusho isigebengu. Induku iyona eqondisayo. Uyabona nje nina nidinga induku. Ilabo baba ababili esibasusa laba seMpumalanga badinga induku. Yini nidinga induku? Kodwa nazi ukuthi ngizolithola ithuba. Nasi. Ngizolithola ithuba bawusuka laba uni ngizolibamba. Suka namhlanje. Hambani niye emphakathini weSkebe nifeni utshele ngizohlela umhlangano ngizohlela nami umhlangano ibili kube ngeke asikhulumi ngokhulunywa amaphoyisa wenza umnyaka umsebenzi wawo kuphela nginitshelile ngathi alikho icala mawuhlala ozosebenza ngaphandle kwecase number akekho umuntu okufanele umshaye ekhanda Suka kanjani usifake inkingeni bantu beSkebe ake nenze izinyaweni ngendlela akekho umuntu okufanele ethule ngisesihlahleni washaya inyawo awunqunye umlenze yes abantu abenza lo mkhuba leyo ilabo esingenabo la enhlanganweni hlale sisho sithi nge-23 kaDisemba siyahlangana sishumayela yona le nkulumo nge-15 or nge-16 kuhlukana iholiday uthi linini ngikaJuni siyahlangana sisuke sizonikhuza kulo nto leyo ngicela nambeni ohlala phansi Sela bezosayina laba abathathu laba nobhali inkomo Bakuba kude laba abakhulu amandla uxolo wami amandla bayosayina amandla Angixolise ngithema ngiqala inkulumo ngathi mina asidingi abaholi okungafanele ukuthi baba abaholi beSkebe. Babundlovu. Undunankulu ubeze kulamadoda. Njengoba ubekade nje eshiye elokhunjaneni elikhohliwe ngeSkebe. Nanga amadoda enyudeni umsinga kuyoshona elokhunjaneni amoshe eqhova igama leSkebe. Ngicela niphenduke nibhekele abantu bami. Phendukani nibhekele. Akusikhona ukuthi iSkebe siney'nhloso ezimbi. Zwana nje umuntu uma ethi ulahlekelwe izimbuzi untshontshelwe bese libhadale balibambe bonisela libhadale bathathe izinto bazidle bona. Ayisayi kulo mndeni lo kufanele okuyena ohlukumezile. Bamanye bapha abasengoma. Bakho. Shanga sonke. Shanga. Bethu amali umdlalo shanga. Akakwazi ukusabela uma uzamali. Asinakhulumini bafowethu Stanley. Babushanga. Niyaphila baba. Ngiyaphila. Uqhelelene kangana lo baba? Hayi sisondelene. Nisondelene. Yebo, sisangube bangale emacunyeni. Nginokuthi angakwazi kangako. Yebo. Sidinga umholi. Nazi ukuthi kusasa mhlawumbe uNkulunkulu uyosikhumbula. Thina esifuna ukudayisa. Lokho kwashiwa ubaba. Nazi ukuthi ngelinye ilanga umholi uyoqhamuka kwenye indawo. Kodwa inhloso yethu ukuthi kungadlalwa ngabantu. Yebo. Ake nisixolele baholi beSkebe yini okufanele ngabe niqonda kahle hle ngenqubomgomo yenhlangano. Kodwa manje yini enibeka indlala phambili. Kukhona nje oshemene ngibabuka ngisho ugqoka. Uyambona nje umuntu usazosinikeza inkinga. Uhluleka nje ukuthi ngisuka nje ezweni elikude noma impahla zindala kodwa mangi ayinini. Yes. Ngakama ikhanda ngamuhle ngizobukeka la ngiyakhona. Babushaka. Angazi ekomidini lakho. Babuthelezi. Ngizokunikeza le yakho. Ha? Cha ngeke bamshule bamana babuthelezi naye ngathi angimazi ngamsechama njalo noma yini. Bamanani ngifisa ukuthi ushange akangenelele. Akungadlalwa ngeSkebe.
ngicela ukungenelele kule nkohlakalo yenziwayo labo baba futhi asikwazi bamanyathi ukumgcina umuntu okwazi ukudla 100 and something bangala abantu bakhohlakele bonke asikwazi ukubagcina bafuthu siyobe siyayibulala inhlangano and nginalo ilungelo lokuthi kusuka namhlanje baphume enhlanganweni yebo sakhuluma lalelani bazokhokha bamanani kodwa kusuka namhlanje asikwazi ukubabiza njengabaholi benhlangano basibake ehlazweni ake kubuyelwe umnyudeni ke koqalwa phansi umphakathi wakhona ukuyikhethela abantu obathembayo nikhumbule ukuthi thina asisuki la CMC ngasibe sithi nangu Shemene kuba umphakathi osibizayo ufika ukuthi nangu umuntu esimethembayo namhlanje bese sithola amahlaza nje bawuthelezi ngicela ukudiliza bonke lokukhona namhlanje angifuni impela kuthelezi uzwe uyishintshe sixoxe siphikisane bonke lokukhona abuphume kunkohlakele sisazongena ezinkingeni ngesikele akuphikisi la bakhona 100% emhlabeni umbono wami na abantu lapha bahluphekile amalunga lapha kudliwe into zabo umbono wami impilo zakhona zothi uyebo noma ukhawuwe ukuthi abafuna abasahamba nesikebe lapha bayegome siyabonga ngicela Sanibonani baba basemideni. asihlaleleni bafowethu asihlaleleni singakhulumi Yingakho ngakho emhlanganweni lapha ngolesine. Ngicela ngithathele ngomthetho.